Welcome bafethu siyanibingelela. Welcome to abazingeli belapho beqiniso TV. Abazingeli belapho beqiniso TV. Mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel bafethu, ngicela ungenzele nje. Ngicela ungiphushele leli button elibovu elikhuphuka njengestimela samanzi ukuze njalo masikhipha bafethu nibone ngalo ibutton selikhuphuka ukuthi cha sesiyakhala. Njengamanje ngiseyintabeni bafethu, ngiseyindlini ezinhle ngikama estate. Angeke ngikwazi ukusho ukuthi ngikuphi nendawo kodwa sengifikile. Mama uyaphila kodwa? Ngiyaphila futhi kanjani? Siyaphila. Usifonele ekseni mama, sathi sike siphuthuma njengabazingeli sizobona lo mcebo wakho. Asazi ke lezi zinto engako uyithathaphi, umuzi nayo nemali phambi kwethu, amafoni anokusho, izimoto zanokusho. Abantu ngeke bangabuza ukuthi lokhu ukuthathaphi. Kodwa before sifike lapha bengisacela ungitshela ukuthi ubani lo ngikhuluma naye, usukaphi, ithini into yakho mama? Okay buti, ukhuluma noNhlanhla kaGamzana. Yes. Ngokuhlala ngihlala eGoli, ekhaya kuseBizana. Okay. Ya ngize la eKZN. Yes. Ukuzofuna usizo kuba Mahonde. Yes. Baba Mahonde ngabona one of the video akhe, so ethi uyancedisa abantu. Yes. Ngamfonela, Yes. ngacela usizo, Alright. wathi angize eKZN uzokwazi ukungisiza. Uba Mahonde. Ubaba Mahonde. Okay. And ngize kuyena ngase ngihlupheke kakhulu buti. Ngase ngihlupheke kakhulu. Mhlambe ngaphambeleni kunodokotela mhlambe ububazamile kukhona lo ubusuhambe khona. Yes. Angazi ngoba singakaqali ngikuzwe uthi uzophuma ngisho nasemaBhuto. Yes. Yes. Maybe bawu 5 Yes. odokotela bese ngibahambile bafike bengidlela imali nje bangangisizi ngalutho. Yes. Kodwa ngathi mangifonela baMahonde ethi angifike kuyena direct entombeni yakhe Yes. eKZN. Yes. Ngasuka straight ngamtshela ngathi baba kodwa le mali ethi angifike nayo anginayo. Yes. Wathi ayangizama mntanami kuzolunga. Yes. Nangempela ngafika la eKZN wafike wangisiza. Ngabe nawe mhlambe wathatha ngoba ngeke ngiyambone uMahonde poster, ngabe wathatha lensebenzo yabantu abanamabhizinisi, yabantu abaqalayo ukuvula amabhizinisi? Yebo. Yes. Yebo. Kuyazawukala mawami uSpokes TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina. Ma ngisacela ukusichazela ukuthi lento uMahonde akunika yona. Sisacela iqiniso njengamanje. Yeah. Ngabe ubungozi bukhona abukho lento? Izingane zakho azicomplain yini mazithi ukuthi cha manakho sesiyakubona sunemali nasi isimo siyashintsha nakho usuthenga nemizi kwama estate? Ayikho into ehlupha ngayo lento? Ngizochaza nje ngichazele nababukeli bhuti. Ngathi mangifike kuba Mahonde ngimbuza ukuthi lento ayinabo yini ubungozi, mhlawumbe achithwa gazi yini, Yes. akhonyoka noma yini, wathi cha. Yes. If wenza izinto ngendlela engikutshele ngazo nje ayinabo ubungozi, akuchithwa gazi, akubulawa umuntu, Yes. akukhozilwane, ayikho nje into engihluphayo. Yes ma. Ngiright nje amabhizinisi ami asimama, ngakwazi ukuthenga umuzi for abantwana bami, ngathenga Yes. imoto entsha, Yes. ngavula amabhizinisi ami, ayikho nje Yes. into engena, ayikho kodwa into eseke yathi angichithe igazi noma ngibulala umuntu wasekhaya or something. Ngisho uhlezi nemali engaka kwakho? Ngisho ngihleli nemali engaka incane leyo ibonayo, nginayo imali. Eyani le mali osuyikhipha nje uzosikhombisa yona njengabazingeli? Ngenzela ukukhombisa phela nababukeli abafuna usizo ngoba baningi abantu abahluphekile. Yes. Like mina bese ngidliwa imali eningi kakhulu ngihambe ngifuna usizo. Yes. Nokuhlupheka uyakwazi ukuhlupheka ukuthi kusithatha kusibekephi. Yes. La bengihlala khona eGoli bengihlala eMjondolo. Yes. Kodwa ngokuthi ngifuna usizo lemali bengihamba ngizama ngiphuma koMaputo, Yes. Mozambique, Yes. ngingasizakali ngingatholi Yes. hlobo uncedo. Kodwa ngathi mangifika la eKZN entombeni abamabuza ngabuyela emuva ngijabule, even now ngibuye ngingabelieve and imali lengathi ngingahlala ngiyiphethe nje ngilo ngiyibuka. Umsebenzi kaMahonde. Umsebenzi kaBaMahonde lo. Uthi sikhuluma ngoMahonde uyedwa lo suke eZanzibar? Yes, sosuke eZanzibar ubaba uMahonde waseKZN. Ngabona ivideo yaqala kwami ukubona, ngabona ivideo yakhe. Yes. Ekhuluma esho ukuthi uyanceda abantu, ngathatha inamba ngamfonela, akaze angilibazisa, akaze antshela ukuthini, wathi akaze athi faka imali ukuzokwenzakalani, uzobona faka imali ngizokwenza imali izongena kwi-account, wathi woza entombeni yami Straight. uze entombeni yami straight ngizokudirect, ngizothi mase ufike eDurban
ngize ngizokulanda la uzobe ukhona uhambe entombeni yami nangempela ngathi mangifika eDurban ngafona ngathi bamawonde sengifikile wafika nemoto wazongithatha wangisa entombeni yakhe ngathi ngibuyela emumva angiyazi into engangijabula ngoba ngangingakholwa ngiyibona le mali bhuti ngangitshela ukuthi hayi ngeke amaphepha akuyona wathi bamawonde no singahamba soyitesta ufuna ukwenzani ngathi ayingeke singakothenga imoto because I do have license wathi ayasambi nangempela ngafika ngakwazi uyithenga imoto ngabona ukuthi hayi shuthi nje sengiphumelele nginomuzi wami imoto zami ngiright nje empilweni njengabantu and bengithanda ukufisa ukuthi wonke umuntu omnyama ohluphekayo ahamba aqondane nobamawonde ngoba laba abanye odokotela bamanga angalinge aye komunye umuntu aye kubamawonde izwani ngami bengihlala emkhukhwini ngingenalutho ngiboleka imali komashonisa ngithi ngiyozama impilo ngizama imali kubodokotela abanamanga angaze ngisizakala futhi kodwa namhlanje bamawonde hayi sis kunabantu emakhaya kunabantu kweEastern Cape kunabantu koMpumalanga kunabantu koGoli kunabantu kuphikuphi kwamhlaba yalingana bafuna ukumazi lo bamawonde ngabe inamba yakhe ungasinika yini yona noma awufuni ukusinika yona ngoba phela kuthiwa inyanga iyafihla anginankinga nje bamawonde phela akazona lezi nyanga zama scammers akanankinga nenamba yakhe njengoba nginibizile nje ngizontshela ngaye and ngifuna ukusiza yonke iSouth Africa ayabantu abahluphekile abafuna uncedo angeke ngikwazi ukuthi ngimfihle inamba yakhe ngakwazi ukuthi ngininike inamba yakhe ke bazengeli belapha beqiniso vele izobe gijima la izansi but mawami ngicela angazi iphi phone uzoyisebenzisa but ngicela ukusinike inamba yabamawonde for ababukeli ababuke abazengeli belapha beqiniso mina ke Siboko TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina bafethu njengoba hleze ngisho ukuthi ngizonihambela namhlanje nginihambelile ngathola ubufakazi ngomsebenzi wa Dr Mawonde osuka eZanzibar inamba zakhe ziyagijima lapha ngaphansi kodwa bengizocela usisi azisho yena himself inamba yabamawonde it's 082 327 0254 ngicela usiphindela yona kokugcina ma it's 082 327 0254 sothi mase siphuma ke la kwakho ma angazi noma singathatha nje okuncane kodwa sothi mase siphuma sithi ukuyibona imoto anginankinga osoyithengile mina ngiyibonile kodwa abalandeli bale channel abakayibona anginankinga mawami siyabonga ukuthi usimeme kwakho siyathemba ukuthi mhlawumbe nangelinye ilanga uyophinde usibize usuhlezi naye udokotela Mawonde le ndoda enkulu esicela nathi ukuthi sike siyibona ngoba hayi umsebenzi wakhe siyawuzwa sibongele mawami umina Siboko TV mhlawumbe ngibona ngamehlo usuku lakho lokugcina please do subscribe bafethu nimthinte uDr Mawonde for laba abadinga usizo lwakhe umina Siboko TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina sekunjalo bafethu angisekho